Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2, TS Galaxy 0. I'm joined by Umbawato, not Junior Mkijimi. Stivo Gobi, Stivo. Yeah. It's name Tanchela. Yeah. Name Tanchela. John Wick. I'm singing name Tanchela. It's John Wick. Yeah. 7 days in your feet. Yeah. John Wick is tip number 15. Number 15 who figure is Steve. Stivo, mark my word. I see Orlando Pirates lifting the Betway Premiership Cup. This season. Mark my words, Steve. This season. Petru John Wick. Petru John Wick. Apu coach wa mroboto. Pet AK so. Ushaye tu namuhla coach. Tu le sniper. Yakutshela Stivo. Kubi Stivo sibizi. Sibizi Stivo sila. Line the Pirates libi kakhulu Stivo. La ngene line in the Pirates rwa. Ubuye lisuthu rwa. Ubuya kuphi rwa. Angikhulumi ngabola mthuthu. Naturana. Ngakhulumi ngalabo. Ngakhulumi ngechizwa ngabo. Ngakhulumi ngechizwa mbe. Sobabona next year. Uzobenza next year. Relax asti. Uyile Stivo. Back is Stivo. Stivo. Njani mama? Ngicela wonke abakulandelayo kuma fans wethu. Yes. Ba donate. Yebo. Ukhona ukuthenga amanye amakamera. Yes. Angeke sikhona ukuphuma e-stadium singakutholi thina. Ugijimele kule yabo bola mthulu. Sicela wonke omameleyo a donate ku Stivo. Bakhona ukuthenga imaterial eningi. Bakhona if ukudlala iPirates neChiefs, bakhona uku-attenda both teams. Siyacela ba subscribe, bakufollowe, bafake nemanto sifunayo imali. Bangafollowa bangafaki imali asinandaba. Abafaki imali sikhona ukuthenga imaterial. Okunye namhla ngifuna ukubonga ubaba Ivan Khoza. Lento ayenzile this season kusayinela ama quality players. Usayinela ama player anengqondo abazindaba zabo. Dala bombule bafuna ukudlalela iPirates bebangazi ukuthi bazongena kanjani. Bayitholile ithuba lokungena ku Orlando Pirates. Bayenza imihlolo. Beka the Sibelebele adlala ngakhona. Ubheka umbule the way adlala ngakhona. Beka. Stivo kuningi okwenzekala ku Pirates. Ngikuncishe something mfana wena no coach wami. I'm sure you remember ngibaphile konke kusemzimbeni wami. Bekusele wena no coach. Okusele wena uyokhulumisana no coach ukuthi niyenza njani. Ucoach akade ukufika besimthuka senza yonke into sithi ufunani lo bathi plug besingaboni into azenayo the day athola accident I'm worried ukuthi sodlala iMTN kanti bebayomnika lesibhamu ukuthi ayokhona ukudubula labo 3 today I'm worried ngoba bengilindele 3 goal or 4 goal lo 2 goal mina angimthandi bese ngiworried ngewale goal eli1 ngathi sesibola mthuthu sishaya bo 1 goal siwina ngabo 1 Tina asiwin no 1 goal. Shaya amagoli. Into engichazayo, iChiefs ibheka istar phezulu. Namuhla yobheka nePirates phezulu. Seyithe izinto yosibheka phezulu. iPirates neStar. Phezulu isekingi. Yabona le mhlali khona. Ngisasuka, ngisaya phezulu. Lapha ku position 1 this season kwami. Ucoach ngisosotha i1 coach this season ithatha icup. Coach wethu. Phela. Asakla. So i-Black Label ubheke sodlala kanjani ne-Black Label sayithatha. Thatha league thatha this season thatha konke. iPirates yiyo i-team la eSouth Africa yokuqala ukuthola istar sokuqala. Namanje kuyoba yiso i-team yokuthola istar ses2 abanye bakangadobi next. Ngiyabonga Stivo. Love you. Thank you sister.